Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate it. So Nes'thembu review Makhumalo versus Mayeni. Uthi Makhumalo sizalwa nabanye. Ukuthi manje kusho Makhumalo uqonde kuMayeni. Nami engithi uMayeni usho into efanayo noMakhumalo because uMakhumalo ufike nokuthi uMayeni uyibhuli, she's bullying us. Lana ukusho ngesikhathi se-makeup, babanga i-makeup. So kunoThabile lo obenzayo, asimncome usisi, sibonga umsebenzi wakho omuhle. Uyayishaya into yakho uThabile. Ulo sisi-ke owenza amakhosikazi amseleku abe mahle kuThando Nes'thembu. Ake sincomeke usisi Thabile, uThabile Touch. Ngicabanga ukuthi ukanjalo ubizwa uSithabile Touch ku-social media. Ngicabanga ukuthi ngisho kahle. So uMakhumalo uthi ekuqaleni uthole uThabile ukuthi enze yena noMacele. Shuthi uThabile ubezokwenza o-Beast. Abavele ku-season 6 sebe o-Beast. So mayizokwenza o-Beast, uMangwabe noMayeni bazothola omunye ozofika ukuzokwenza i-makeup. Maye batshela le ndaba uMakhumalo ubona nje into encane, noma mkhulu futhi uthi into encane ngoba ngesikhathi uMangwabe edikila othe nje uMacele umbali uyathanda ukuncengelwa izinto ezincane. Into encane, right? Siyithatha ngokuthi into encane, siyiqala ekuqaleni. So bahambe-ke, mabehamba ba-decide ukuthi-ke into engenzeka ukuthi ngoba amehlo anzima abenziwe amehlo bonke, mase kuthi-ke mase kwenziwa-ke ubuso sekuqhutshekwa kuzokwenziwa njani. Bavumelane ngaleyo. uMangwabe ubesehlela emotweni naye bem-update ukuthi okay sesicabanga ukuthi senze nje. Bafike kule ndawo ababhukhele kuyona bazohlala kuyona ngesikhathi belungiselela nje into yabo ya-Durban July. Mabehleli kufika ukudla, kufika uThabile i-makeup artist. Abone-ke uMayeni athi uMayeni abadle abantu fast nakho ukudla. Mayeni uyazi ukuthi mabedla bayakuthanda ukudla, bahlezi besho kwifamily yamsile ukuthi hayi vele into nje abayithandayo bonke ukudla. Wababamba kahle ngento abayithandayo. Base yena wantshontsha uThabile, wenza kuThabile ubuso baMayeni wamqeda ngoba sibone ngathi ubeseqeda. Iqalaphi-ke inganekwane? Inganekwane ile drama ebandayo. Iqalaphi? Iqala ukuthi uMseleku anaka usisi we-makeup. Siyazi phela ukuthi uMseleku yena akusiye lo ofuna amehlo akhe ebe purple, afuna amehlo akhe abe blue or red, enziwe nje leyo nto leyo yenziwayo. Why ezonaka kangaka usisi we-makeup uMseleku ebengahlangene nayo? No, ama-viewers phela fanele azi ukuthi makuhlezi khanjiwe umndeni wakaMseleku uba nedrama. Abuze kabili uMseleku wathi sisi wena uwe esikulindile ozosiza, achaze kusisi. Mayichaza uMseleku uyathatha lento esho usisi uyotshela ngala uMakhumalo noMacele abadlayo ukuthi lo sisi okhona akusiyo lona imlindele. Athi uMacele phuma ezintweni zabafazi, phuma ezintweni zabafazi ngoba vele kwaleyo ichazayo awuyazi. Akhulume kuMakhumalo athi hayi vele oyeza omunye. Athi uMseleku no, you are not following, akusiyo le engiyishoyo. Hayi sibone ukuthi phela nakho uMseleku sekhuluma kakhulu nge-makeup, yini elandelayo? uMakhumalo wajika wabona ukuthi uMayeni laphaya noThabile sebeyaqeda ukwenza i-makeup. Asondele uMakhumalo athi-ke Thabile lena eseniyenza i-wrong, akusiyo le esivumelene ngayo. Wenzani uThabile? Wenza i-makeup. Lo sisi okhona omunye angazi noma naye ubezokwenza kanye nabo noma huye olindelwe. Ngicela ukubuza-ke ningaweqi lo mbuzo. If uThabile is a bigger person and uya-understand, why ezocomplaina kuThabile lo sisi ekhona? Ukucomplaina kaThabile kumenza abe comfortable yini usisi?
Angithi ukhuluma nje uyaphindelela ukuthi lesi niyenza akusiyo ezivumelene ngayo, ayivezi ukuthi uthi lo msebenzi kalosisi abawuthembi kwabona. Ngoba phela mayethi le niyenzayo i-wrong asivumelana ngayo hayi uMayeni ubevele ethe ufuna ukwenziwa uthabile okusho ukuthi bekufanele enze ekugcineni. Bayadla njalo, bayadla. And uMayeni wenze ngamabomu ukuthi abadle ngesikhathi yena enza i-makeup. Uma kuMakhumalo esekhalaza, ukhona usisi lo ozosiza. Uyazi futhi ukuthi isizathu sokuthi bekhalaze ingoba manje uMayeni usenziwe waqedwa ubuso, okusho ukuthi abalandelayo bazothinta uyena. Iveza ukuthini leyo ndaba? Iveza ukuthi noMakhumalo akathandi ukwenziwa yilo sisi okhona. If ezobenza iveza ukuthini? noMakhumalo akawuthembi umsebenzi kalosisi okhona. Kodwa manje i-wrong ngoba kuqale uMakhumalo noMacele kuyibona bazokwenziwa uthabile. Mase kwenziwa uMayeni sekuyinto enkulu. Angithi bathe uMangwabi udikila into encane. Wayipho into encane babangisa umsindo uma eseyenza omunye unkosikazi. Kuze kube ukuthi uMayeni uyasukuma-ke esitulweni, uyaphuma manje usekhuluma kambi. Ukhulume kambi uMayeni kulo sisi, noma engakhulumanga naye ngqo, because uzwile phela ukuthi njengoba nje kukhulunywa kanje yingoba kukhona mina omusha ongabazi. Ngibuza ukuthi-ke isenzo sikaMayeni noMakhumalo sihluke kuphi ukungawuthembi umsebenzi kalosisi. uMayeni othi angifuni ukwenziwa umuntu engingamazi ongakaze angenze, akusho kwazwakala. uMakhumalo osukuma ezokhalaza edla, wayeka ukuthi uyadla uzokhuluma ukuthi manje uMayeni usumenza ubuso bonke thina silinde. Siyazi nje ukuthi abalindile. uMayeni uthe abadle, sibonile bedla, simbonile futhi nangesikhathi somselekelo bechaza ukuthi beyikhona into uMacele abeyidla ngalesa sikhathi. Uze uthi uMayeni baqhubeka ngoba vele nina nonke ningapha la abadla khona. Mina bengithi abayeke le drama yabo ebandayo besitshela into zangempela. Sifuna ukwazi ukuthi-ke uMacele u-first wife wangempela, uMayeni u-second wife wangempela. Uma uMayeni ewu-second wife noMakhumalo ewu-second wife yenzeke kanjani? Uma futhi uMpilo emdala ukuno-Abongo yenzeke kanjani? Kusho ukuthi uMakaMpilo nayo bengena kwisithembu wasinqaba yini? Noma wangena babona ukuthi akwakhwalify ngoba phela isithembu manje siqalile uMacele sevuma ukuba u-first wife. Kwase kuba ukuthi uMacele uhlala ema-suburbsini, uMakhumalo wasezoba u-first wife eMzumbe. Leyo sifuna ukizwa kahle ukuthi okay-ke mase yenzekile uMakhumalo futhi wakha izindlu. Ukwakha ngifuna ukwazi ukuthi i-input kaMakhumalo etheni emenza kuthiwe wakhe izindlu indlu kaMacele, kaMayeni, kaMangwabi ngoba kuthiwa wakhe izindlu eMzumbe. So yena ube unkosikazi ngcono kunalawa amanye, noma ube unkosikazi ofike kuqala, because umseleko ukuthi amakhosikazi akhe into yawo afike ne-suitcase. Kwase kuba ukuthi yena mayekhuphuka ngokwezingo lempilo ukhuphuka nabo bonke. uMakhumalo ube financial stable, uMakhumalo ube nembono okuyiyona le mbono umseleko abese implementa. Kwase kuba nezinto eziningi ezikhona, because ngiyathanda ukumnikeza i-credit kodwa manje kufanele ngimnike i-credit ngazi ukuthi kusukelaphi, because manje ngosuke ngithi uMakhumalo wenza umsebenzi omkhulu wakhe eMzumbe kanti isitori asinjalo. Nakhona ukuthi unkosikazi wesibili ngizosuke ngithi mina siyeke lento yokuthi sibize uMayeni ngo-second wife uMakhumalo ebe u-second wife kanti ayinjalo, ngoba khona manje uthi kunomembeso ozayo, emva komembeso kunomabo mase eyosina. Kanti umabo awukusiwo lo after ukusina. Angazi ukuthi lezi zinto-ke imicimbi lesizulu emayelana nomshado ihamba ngohlobo olungafani, but leyo yokunikeza uMakhumalo i-credit ngezindlu zaseMzumbe lezi ey'khona eziyelo, ngicabanga ukuthi ngizoyenza sengithole full information ukuthi yenzeke kanjani le ndaba, because manje siyabona ukuthi uMayeni wahamba wayekhaya, okusho ukuthi wabuya
washada noma wabuyisa icaca indaba yomshado. Thanda ukuyizwa ngabanikazi bayo njengoba naleya 1997 no-2000 no-2001 no-2002 ivela kubanikazi. Eya 1997 uMayeni girlfriend, 2001 kwaba khona impumelelo kwingane yaMayeni, ngo-2002 washada uMacele. Kwase kuthi-ke eduze kwaba khona uMaSaule's lo ongasekho emhlabeni. NeyaMaSaule's indaba sizoyixoxa ngoba sebeyixoxile abanikazi bayo. Enye into-ke asizukwazi ukuthi sivisho befike besixoxele indaba mase sizotshelwa wogugu nozinini nonto ukuthi hayibo kwasha kwacima indaba kanti ngesikhathi sikubuka ku-TV besibukani. Hayibo, imhlolo esiyithola la kuma-comments amanye athi umuntu indaba zabantu. uMaSaule's thina asimazi eqinisweni, ngaphandle nje sokuthi singasadeleli. uMaSaule's asimazi, kodwa ku-season 6 sizwa ubaba uMseleki sethi uMacele uyakhohlwa ukuthi mina ngashonelwa unkosikazi ngimthanda. Kanti sasezizwile ukuthi unkosikazi wakhe owashona uMaSaule's. Sasathi hawu, usefaka uMaSaule's futhi kuthandwa Nes'thembu. Kanti-ke shuthi ubesasidonsa ngendaba yokuthi ngashonelwa unkosikazi ngimthanda. Kwase kuvela ulungelo ingane kaMaSaule's. Sesabona ukuthi hayi iyeza-ke indaba enoMaSaule's phakathi. Yasigcina isifika la ukuthi umndeni kaMaSaule's waxosha ubaba uMseleki kule endlini. Lesi story-ke esifaka uMaSaule's asisiqambanga. Lento engizama uku-understandisa yona, engithi wena yi-understand. Kuqale uMseleki ethi ekhomenta kwephuzu lokuthi abahambayo ku-season 6 wathi uMacele uyakhohlwa ukuthi ngashonelwa unkosikazi engimthandayo. Sathina hawu, kwayibo besikhona isidingo. Sabona introduce uMaSaule's storyline, sihamba noMaSaule's. So siyaphi noMaSaule's? Hayi Makhumalo, ngifisa ukubona uLungelo, khona izinto engifisa ukuyikhuluma noLungelo. Useyangena kuMaSaule's ngoba phela uLungelo ingane yaMaSaule's. Sasithi okay, siyahamba imali sesinoMaSaule's, okusho ukuthi-ke sesizochazela ukuthi kwenzakalani ngoMaSaule's. Masizwa indaba kaMaSaule's kwathiwa uMaSaule's ngangimthengele indlu, kodwa kuthe maseshona yaphela yonke leyo nto, saxoshwa endlini. Ngatshelwa nje ukuthi angilande iy'mpahla zami. Okay, uphendula imibuzo le evele ku-social media ngoMaSaule's, or ukhuluma nale family kodwa usebenzisa thini? Asazi, ngoba phela khona ukuthi ifamily nayo nezinto zayo abayishoyo engeke ngiyiblame-ke ifamily ngoba imindeni injalo. Makushona umuntu wakini ekude angeke ungabi nayo imibuzo nje, into yakhona sidala ezoba yikhona. Bayazi-ke abantu abake bashonelwa abantu bakubo ukuthi kuba khona imibuzo ebakhona ukuthi ngabe kwenzakaleni, engabe lokho kwenzakalile kuyikho bekuyiqiniso yini. Singasakhulumi-ke kakhulu. Hayi guys, ngitshelile ukuthi ngisekhaya, so kuzobe ngiphazamiseke. Angiyiva hayi le video, nami bengingasazi ukuthi ngithini. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.